Aw baholi bami nize ningisuse kabuhlungu kangaka ngizwe inhliziyo ithi gigri khala umkhonto wakhala enhlizweni angilalanga. You are no longer a member of a national and executive committee. Majola removed you. Angilindeleke ukuthi umholi wami Majola ungifonele ungibuze ngale video since ungazange ungithinte futhi ucela ukuthi ngiyoyisusa lapha. Uvele wangisusa kubhlungu ukuthuswa kanje. Gigri ngazathi uyaxoshwa. Angixoshwanga mina emkhontweni. Bayangibuza abantu abaningi ukuthi zikode kwenzakalani kusasa lakho nomkhonto wesizwe kwenzakalani. The answer is I'm no longer a member of a MK party. And I don't think maybe ngelinye ilanga ngiyoke ngiphinde. Bakhona ka abathi ngihamba nalenhlangano ka Floyd imayibuye. No, angiyilandeli imsangano yaphila la ekhanda lami. Angiyilandeli imsangano. Kunabantu lapha ya abangafuna ukuholwa, abafuna ukuhola. Abantu abangafuna ukukhonza, abafuna ukukhonzwa. That's why belapha ya kule nhlangano ka Floyd Shibamba. Ngibuya la comrades. The reason why mina ngisulile emkhondweni. Cabanga ukuthi abaholi bomkhonto wesizwe bayazi ukuthi ke na mina ngisuleleni emkhondweni. Bayazazi izikhalo zami engazikhala since from last year June. Sayicela iHigh Command, sawucela umkhonto wesizwe ukuthi ke na sicela ukuba nemeeting now. Umkhonto wesizwe wasivumela wasinikeza idate last year June. Wasinikeza idate wathi ke na bacela ukuthi ke na sibe nomhlangano head office yomkhonto wesizwe. Sikhathi ka ku12 usuku sengilikhohle ukuthi kwakusule. Cabanga ukuthi ngaleso sikhathi yes angicabangi unational unational SG nobhala jikelele kwakubaba uZwane atazwane wayekhona and uchairperson wenhlangano ngaloso silanga ngalolo langa wayekhona babeze bebe nobhala ngoba zonke izikhalo zethu babeyibhala phansi. Angihamba naye uDokotela uKhehlelezi nabanye babahole sasinabo emkhondweni wesizwe abamela belaphi bendabuko. Safika sazibeka izikhalo zethu esingajabulanga ngazo nabelaphi emuva abangajabulile ngazo. Umkhonto wesizwe High Command yomkhonto wesizwe yakhombisa ukuthi iyasizwa kanti futhi iyazwelana nathi. Njengoba lento ibhale phansi yayithatha isenkandla kuba njengoba injalo bazophinda futhi besinikeza idate siphinde futhi sihlangane nabo. Asiphindanga sahlangana nabo, aphindanga basithinta, azange baphinde futhi babambe ngisho ama calls ethu. Lapho ngoba zange baze basiblock sisenabo namanje ona wa WhatsApp sikwazi ukubona i-status zabo. But azange baphinde besnack. Baze basiphinda basinaka futhi manje. Njengoba bayazi ukuthi kena next year siya kuma elections. Thina sifike sakhankasa nomkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe was on zero budget. On zero seat eParliament. Safike sayinikeza ama seat awu 58. Sayinikeza ama seat kuma legislature, kuma provincial legislatures. Ithina lapho. Sisebenza kanzima. Sikhipha imali zethu ukuthi kena abantu esiyakubona badle. Abantu esiyakubona irigala yomkhonto babe nayo. Abantu esiyakubona babe nabacula bazobanandisela. Abantu esiyakubona babe netransport badle. Bekwazi ukukholelwa kuthini ukuthi kena njengoba sibancenxe ukuthi bengene emkhontweni izinto zabo zizohamba kahle, bazokhululeka when it comes to economy. But kukho konke lokho kubaholi bomkhonto wesizwe kube yizeleze. Why ngithi kube yizeleze? Khonto wesizwe sinikeze ama seats of 58. Siriska ngempilo zethu singena ema hostel. Bonke umuntu uyazi ukuthi kena
emahostela kuyingozi kanganani but ngangiyikhanda ngihlela ama-event ngibhadalela amatekisi namabhasi ngihlela ama-motorcade ngangiyikhanda angikhulumi ngento ukuthi mhlawumbe umdlalo ngikhuluma ngento engangiyikhanda kuyo yabona mangabe befuna ukunquma umuntu kula mahostela babezoqala ngami ngoba I was the one who was the head kula motorcade. I was the one who was the head kula campaign uyabona umkhonto wesizwe sawufaka eParliament wathola ama-seat awu-58 sawufaka kuma-legislatures but thina zange simeleleke. Okay, ngingayi lapho umkhonto wesizwe usewunama-seat uthema usufuna futhi ukuya ebantwini waphinda futhi wabuya kuthini wasithuma ebantwini salindela ukuthi umkhonto wesizwe uyasinikeza imali yokuyongena ebantwini sithi saya thina ngezimali zethu ungakabi namandla ungakabi na budget on zero budget salindela ukuthi sinikeze imali ke esisoya ngayo ebantwini zange usinike khombise kona ukuthi kena emkhontweni asibaleke kunabantu abathi mabenza ama-event njengamanje kunabantu abethi mabenza ama-event njengamanje emkhontweni abahola benza ama-event imali ziphuma zigijima kodwa thina masenza ama-event senza ama-campaign siyongena ebantwini thiwa imali ayikho khonto awunamali khonto awunamali thiwa umkhonto awunamali kusho ukuthi kuya ngokuthi ubani oya ebantwini ubani owenza ama-event ubani oyo-campaign. Mina nje ngizokubekisela nganansi lenhlangano abathi IFP inkatha lokuyangena eParliament on 1994 angicabanga ukuthi kwake kwathiwa angicabanga futhi ukuthi yake yaba nama-seat angapheka 30 but ayikaze inkatha ikhale ngemali yokuya ebantwini ayikaze inkatha ikhale ngemali yeregalia yayo thiwa iy'nkipa zikho abantu abasabotaje umkhonto wesizwe bangaphakathi emkhontweni ngoba iy'kipa zomkhonto wesizwe beyifika sizibona nazi iy'kipa zomkhonto mhlawumbe nathi bazosinika siyonikeza abantu esibancencayo ukuthi beze emkhontweni kodwa singazinuki thiwa iy'kipa iphelile fike kukhishwe iy'kipa eziwu-5,000 only to find out umuntu ayifikele kuyena iy'kipa ukhiphe eziwu-500. That is sabotage. Zezo kipa zishonaphi abantu ababulala umkhonto bakhona ngaphakathi emkhontweni futhi bayaziwa hayi ukuthi abaziwa abathathwa bebekwe la basuswe emaposition abawaphethe but they keep on praising them. Uyabona comrades mina ngifuna ukungasho umkhonto wesizwe bengiwuthanda kakhulu ngoba benginenkolelo yokuthi kena ngelinye ilanga impilo yomuntu omnyama iyoshintsha ezandleni zomkhonto wesizwe but I lost hope emkhontweni wesizwe. Kumanje kuthiwa umkhonto wesizwe uthengisa ama-seat eParliament kunomuntu othenge isikhundla sokuyongena eParliament hayo yedwa ayababili nango 2024 kunabantu abayithenga ikhulu abantu asingaze sibe nabo la but bahlele eParliament ngemali abayikhiphile which means yinto abazoyenza nango 2026 sebethole omasipala kusho ukuthi kunamaqatha eyobedliwe womntakababa. Is the thing umkhonto wesizwe ozoyenza angifuni ukugxeka ubaba uNcamalala unama-intelligence amaningi uyawasho kanjalo undaba ezitha uPhumlani Mfene wathi kena emkhontweni wonke umuntu uyi-intelligence wonke umuntu vele asuka enkandla athi kena afika shoot isithombe noma abuye sethi ubaba uthe afika atshela ubaba ngamanye amalunga omkhonto ukuthi kena uyambona ubani unje uyambona ubani unje. We cannot tolerate that and we cannot work neparty enjalo. Iparty le okuthiwa umkhonto wesizwe besazi ukuthi akuyona yakwaZuma besazi ukuthi eyabantu besazi ukuthi kena akuyona yabantu abayingcosana besazi ukuthi eyabantu bonke base-South Africa. Ngiyadumala ke ngoba isikhathi nasi sesiphela kuningi bengisazokukhuluma. I submit commanders.